siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Kanti ezihamba phambili kuleli hora zisazokhala ezweni elithile. Abantu basezweni elithile bathi uma sebeqedile ukugodukisa bonke abahleli kulelizwe kokungekho emthethweni othile bazobhekisa amabombo kwabaziganisile kokungekho emthethweni. Labahlali bakulelizwe bathi ngeke kuphelele kubantu abangena ezweni ngaphandle kwamaphepha kuphela kodwa kuzolandela nalabo abangena emndenini yabanye abantu ngaphandle kwezimvume. Laba bakulelizwe elithile bathi bafuna ukuyiqeda yonke into enomgunyathi phakathi. Omunye uthe isikhathi sesifikile sokulwa nalokho akubize ngokuthi i-keep it for free noma njengoba nje abanye bekubiza ngesiZulu bethi ukukipita. Kanti kulindeleke ukuthi uma lolu hlelo luqala amadoda amaningi aqale ukubuza labo abahleli nabo emizini yabo noma emakubo abo ukuthi kungabe bahleli ngokugana komgunyathi noma okusemthethweni. Laba bakulelizwe bathe bazongena umuzi ngomuzi bacele amaphepha okugana. Abanye sebephakamise ukuthi wonke umuntu otholakala eKipita kumele anikezwe izinsuku ezingu-14 zokuphuma kulowo mshado womgunyathi. Kungenjalo uyodedelwa emnyango ephethe izingubo zakhe ngoplastiki. Abadidiyeli beNews 28 bazamile ukuxhumana nabantu abasolwa ngokukipita kodwa bonke bathe bazophawula kuphela uma sebebuyele emakhaya nangoba kungekho noyedwa ocacisile ukuthi lawo makhaya akuphi. Bahlukene phakathi ababukeli ngalolu daba. Abanye bathi uhulumeni uyena okuyofanele agibelise laba abahleli ngokungekho emthethweni emzini yabantu ukuze baphindele emakubo. Kanti abanye bathi gede umuntu akabuyele kubo ngendlela ayefike ngayo. Mbukeli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti sizibeka lapho ezaleli hora siphinde sihlangane futhi uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day kanti bezifundwa yimina.